Ehla nasezantsi kubengelele pho ngamukele buyele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nife ngesikhathi igcwame elisha lizovakashela uNatasha lapha akasebenzela khona. Sizokhumbula ukuthi igcwame elisha sokuyisikhathi eside ngempela lifuna uNatasha kodwa ke amaqhinga igcwame elisha awuphumelelanga njengoba uNatasha useze wathatheka kumfana webhola uThembi Nkosi Lodge. Igcwame elisha ke ngokuthi le ntombi lokhu kade lifuna selize lakhipha ingoma lapha elisho ngempela ukuthi Natasha ungilani. Le ngoma ke sithandwa abantu abaningi sekuze kwaholela ekutheni noNatasha azayilalela ngempela wazoyiposta lapha opageni lakhe la Instagram. uNatasha akashongo lutho kodwa uvela wafaka ingoma. Abantu abaningi bese bekhomenta ngempela bathi why enza nje kuyigcwamisha. Igcwamisha seshilo ngempela ukuthi uNatasha ngoba epostele ngoma ku-Instagram ubuka abantu abangango 4.8 million. Wathi uNatasha ubebukisa ngayo kwathi uthe isinqumo asithathile ukuthi uzogalela nezinsizwa zakhe begqoma Brainwood becuphe ugutsu begasele khona lapho okulingisa khona uNatasha befike khona bemqobinise khona. Ushilo ngempela ukuthi bofike bemthophe bemusho nezithakazelo zakhona noma kanjani uNatasha mhlawumbe uzogcina ethathekile. Mbule emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje ake hlangane futhi ngokuzayo kweSimanzonzo indaba ipheli futhi ngeke phele till next time. Siyabonga. Natasha utungila Tiwose komada fanade Natasha utungila